Alright, ngokukhulu kuyithobo khabelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga ngwakaMpungose. Ngisalokhu ngiqhubekile ngikubuza nje umbuzo wodwa. Umuzi umuntu elokho ekubuza umbuzo wodwa uthi sabathe uyaqasha. Akubuza umbuzo othi udume ngani. So namhlanje ngisempambanweni zaselokishini laseMpophomeni kaSilamakasi kaSilam la ngikhulele khona. La isinabani khona abangabiyekile ukuqhubeka nokusibhalela. Mawusempophomeni ngikhuluma ngendawo enomlando ezintweni eziningi abantu bakhona abadlule engcindezini ezinto eziningi zikahulumeni wobandlululo lapha kade kunezimpi ezihlukahlukene. Isilwane siwumuntu omnyama siyahlala esiphila nje nanini awukwazi ukusenza lutho ngisho ngasibeke elokishini siyayikhanda impilo. Ingakho namanje ngithi ake ngithathele lithuba ke ngihambe nawe ngiyokufaka elokishini lami siyobheka abantu abasha abenza izinto. Kodwa enye into engiyibukile sinomunye umuntu omusha la uSane othe yena unalo ithalente lokukwazi ukupresenta. So shaya inyoni ezimbili ke ngetshe lodwa ngikathi siyo interviewa lo muntu sothatha uhlelo sinikeze uSane okuyena kozosithathela lona asiholele lona. Kukwena ukuthi uthema umbuka umbona namhlanje wambona ekuchaza noma kanjani uyafisa ukuphinda umbone kwamanye ama episodes alandelayo kukwena. Thina sizobeka konke lokho sengiyasho siyabonga Mpungose. Sesifikileke eMpophomeni eMadala eB5 and sizobuza uSipha ukuthi yena out of all the people he's a guy and he chooses ukushisa inyama. Guys, siyalazi ukuthi ibhoda vele inzima. Asitheni ke simbuza ukuthi what has he been up to? Udume ngani? Solana sinoSipha ubhutwethu odume ngonyoro. Kodwa ke ngiyathemba nani yazibonela ukuthi khona enye akadume ngayo. Udume ngani bhuti? Hayi mina ngidume nje umfana waselokishini omncane odumele ngokudansa nokushisa inyama nje kanje. Ushisa inyama engiyabona uyayiphendula la. So manje what made you ukuthi umncane ungaka and ungakwazi ukusebenza kwenye indawo, but then you took the opportunity and you tackled the opportunity ukuthi uzosebenza la phambi kwakini and ubungakwazi nokuthi uye emadropeni, but you what made you choose ukuthi uzosebenzela la? Hey, yabona nje lento isuka kude kakhulu. Yaqala umfowethu omdala mase ngilanda ngidonsa kude ngase nama ngene enyathelweni zakhe sithathe le yama lethi KFC sibeke lokishini sibenzele nje inyama abantu bajabule kahle nje nithi nje sibulala ipoverty abantu abajabule kwemnandi badla inyama bengaloko begibela abayimadrobheni idolobha siletha lokishini ekasi ikhona impela ke la ikhoneni sedrobheni. So okay, I hear. So abantu abasha njengomuntu omusha wena abantu abasha ba benefita kanjani la ekubeni, as you know ukuthi there's youth unemployment what not. So wena abantu abasha ba benefita kanjani kule business lakho? Yabo nje kule business lami ngisebenza nabo impela abantu abasha ngibaqashile. Kune team yebhola ngiqhasa ngalabo abafana ngibanika imali uma beyodlala ngibathengele oma orange babe right. Ubathengela ama vitamin guys, ama orange nama vitamin. Ufaka nda, what are you putting? Lana ke isalad ke la green salad ngiphethe ucucumber, ngiphethe ulettuce, ngiphethe utamatisi, mase kuba isalad dressing le engeke ngichaze ukuthi ngithengaphi. Ayachaza. Ngase ngokuphakela ke inkosazana ukuzuze lento engiyenza la. Nkosi ya. And we also have another customer. Siyaxolisa sesikubambezelile. Nkosi yami. And what are you having wena today? No, namhlanje nje ngizocela nje u7 uhamba nama fried lo ka 30 rand. Ama fried akhona angifakela ama sauce akhe. Ama sauce kanyora amnandi kakhulu. Ama sauce amnandi. So okay ngiyabona uzuya specify ukuthi ama fried at 30 rand. What do you think of the price? Is it affordable? Yes, it is affordable. Yeah. Yena nje mfethu yena umuntu and into esenza ukuthi sithenge kuyena siyamthanda ubakhonzela abantu uyahlonipha. Njengoba sesintsheliileke iMpophomeni is a place of many talents. So manje sithi asinika uSipha esitshengisa ukuthi uphethene elokishini siphethe into ezimnandi zodwa. Hayitigolosh hasila le makhaya hasila le makhaya hasila le
Alright, njengoba wazika isiZulu siyayisisho sithi ongapheli kuyahlola. Sesifike emaphethelweni ohlelo lethu namhlanje. Bekade sikuthunyelelwa umuntu omusha okwazile ukusithatha ahambe nathi siyopheka sithulule lapha uNyora. But siyafisa ukuthola kuyena kabanzi ukuthi ngempela yini ayifisayo, ufisani ngaleli talent elingaka esilibonile ngoba mina mhlawumbe ngenza ngilibonile talent but siyafisa ukwazi kuma viewers ethu ukuthi wona abuka kanjani. Wena sane yini ayifisayo mhlawumbe siqhubeka. Hey, qala nje ngibonge kakhulu guys, ngiyabonga for everything ukuthi ninginike nale platform ukuthi to showcase my talents. So into engayisho kuma viewers guys, just please like, subscribe and follow us guys, and cela nani nisho beningithandile kanje say so please, and I hope ningithandile.